Umyeni wakho usenokulala nabantu abangasekho. Kahle kahle usenokulala ney'dumbu. Sekuze iy'khathi ey'ningi impela ngimfica eyenza leyo nto. Yebo, sisi, umyeni wakho. Angithi umyeni wakho usebenza emoshwari, ngeke ngize ngilisho igama. Uyazi nawe ukuthi usebenza kuyiphi imoshwari? Yebo. Yebo sisi, uyena umyeni wakho. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo udadewethu othi-ke unodaba afisa nawo ukuludingida. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli beBlack Life usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyabingelela ababukeli. Ngiqhamuka endaweni yase-Pangeni. Qhamuka ePangweni. Yebo. Okay. Usisi ubekwa yini la namhlanje? Oh, ngingasho ngithi nginenkinga ngoba nami lento le ingiphatha kabi. Kunobhuti engisebenza naye, mina ngisebenza emoshwali, ngeke ngize ngisho ukuthi kiphi imoshwali. Okay. Manje lo bhuti lona into akayenzayo sekuze ngicabanga ukuthi okwesi-4 ngimbamba. Ulala idumbu, ulala abantu asebeshonile. So abantu indlela abathola ngayo baba nemibuzo ekuthenini indaba abantu babo uma ngabe bebageza bebe nama-sperms bawathathaphi kanjani. Cause ngaqale ngathula okokuqala. Yeah. Ngathula okwesibili. Yabo manje ngoba sekukwesi-4 nami angisakwazi ukuthula nalento ngoba ngamfica-ke kulokhu kokugcina ebhajiwe khona esidunjini. Manje nami lento le ingiphatha kabi, angifuni ukuqamba amanga. Yikho nami ngithi ngifuna ukuthi yaziwe omunye umuntu, ngiyishare nomunye umuntu nami osukwini lanamhlanje. Okay, so usuneminyaka emingaki usebenza khona emoshwari? Ngina 7 years. Una 7 years. Ubhuti lona? Una 2 years. Una 2 years. So umusha emsebenzini. Yebo, umusha emsebenzini. Ushadile noma unjani? Ushadile. Unkosikazi. So manje-ke mawukhuluma naye umbuza ngoba uthi-ke wamfica ebhajiwe waze wakhishwa wena. Mawumbuza uthi yini leli ichila lenzayo uthini? Uthi naye akazi naye, uthi mhlawumbe isilingo, uthi akazi kodwa into ayishoyo ukuthi ufuna ukuthi ngingatsheli umuntu ngalento. Manje mina angikwazi ukuthi ngingatsheli umuntu ngalento, nami iyangilimaza lento. Ngibona ukuthi angazi ngenza kanjani ukuthi ngikwazi ukuthi ngcono ngitshele unkosikazi wakhe. Kube imfihlo yabo uma kuba imfihlo yabo ukuthi umyeni wakhe ulala idumbu kodwa kumele azi unkosikazi. Unkosikazi ukuthi kwenzakalani. So ngicela ungixoxela ngalolu suku lolu wamfica ebhajiwe. Kwenzakalani? Yo. Angazi ngaqala ngaphi. Kodwa nami ngangiphuma elantshini. Uma ngimfica naked ngesidumbu sinqunu vele. Ngimfica ubhizi uba busy kwakhe. Ngalelo langa ngafike ngama ngambukela engangiboni yena, ngambukela. Kanti yena usesenkingeni, into yakhe ayisaphumi lapha esidunjini. Usiyalidinga usizo. Sengiyangena-ke mina ngiyambuza ukuthi wenzani. Uthi naye akazi naye ukuthi kwasukela nje ukuthi kuze kuthiwa ulala idumbu. Mayebona nje isidumbu sinqunu, even esigeza isidumbu kuyavukelwa ungathi engasilala isidumbu. So umsebenzi wakhe ngithi ngisaya lapho ukuthi owakhe umsebenzi ukwenzani? Uyabageza abantu. Uyabageza. Manje okay, ugeza imaki ulala abafazane bodwa noma-ke nabantu besilisa konke lapho phakathi? Engisababonile abesifazane. Abesifazane. So manje is it possible yini ukuthi mhlawumbe emsebenzini kube umuntu wesifazane ogeza abesifazane then owesilisa ageza abesilisa? Uyagezwa nje. Owesilisa uyabageza abesifazane because vele ngithi umuntu ngesuke seshonile akusekho ukuthi wena wesifazane ngegeza umuntu wesilisa. Yebo, ugeza wonke umuntu. Ugeza wonke umuntu. So manje uthi yena uthola i-erection makageza umuntu wesifazane. Yebo. And then yena masebona ukuthi-ke kuyavuka uthi akabe sakwazi ukuyicontrol, kumele yenze lento. Ngiye ngizwe kuthiwa-ke na emakhazeni kuyabanda noma kusuke kuyilesi sidumbu lesi esisuke sesiprepha for umngcwabo. Ngingathini? Ngingasho kanjalo ngoba angithi mangabe isidumbu sosigeza vele sisuke sisohamba vele. Sisohamba. Siyongcwatshwa. So yena ufika yitike umuntu abantu kanti usayongcwatshwa? Uthi yena kusuke kushisa mayesho, uthi uya-enjoy. Phela ubani kuthiwa kusuke kubanda ngampela ngeke eze enjoy. Uthi yena kusuke kushisa. Ngoba uyasho nanokuthi
even nonkosikazi wakhe akasenakho umuzwa ese-enjoya Isidumbu. Yo, pho wena usithathaphi isibindi esingaka usutshela unkosikazi? Ayisengikhathele nami imfihlo ungcono azi unkosikazi wakhe. Wayengomcebanga kumphathi? Umphathi mayesexoshwe emsebenzini. Yani uyamcabangela lapho. Ngicabangela lapho mayesexoshwe emsebenzini. Manje uma ucabanga ke from manikhuluma about unkosikazi wakho umuntu onjani, ucabanga ukuthi uzoyizwa lento noma uzocabanga ukuthi nanga umuntu wesifazane ezongihlanyela bo? Angazi. Ngoba usekwaxoxa ngelanga emsebenzini ukuthi unkosikazi wakho unakho ukumbuza ukuthi yini akasamjabulisi njengeyinsuku ekamerweni. Yabo. Uhleze embuza ukuthi awubaba yini yabo into kanjalo. Unkosikazi understand akazi unkosikazi mina engaziyo. Kanti mina mangimtshela unkosikazi uzoyifika ukuthi kanti ingakho umyeni wami ekamerweni engasangijabulisi. So don't you think mhlambe unkosikazi mawumtshela lolu daba uzosola wena ukuthi uwena olala naye? Wena ufuna ukukhipha yena? Angazi mhlawumbe singenza ngenye indlela ukuthi unkosikazi eyibonele. Ayibonele. Uma ukuthi mhlawumbe ngathini engaqala embuza umyeni wakhe uma ukuthi angikholwa mina usola mina engaqala embuza umyeni wakhe ngingamtshela mina efika emsebenzini eyibonele because into ajela ukuyenza makuzophuma idumbu Friday Saturday makuzophuma isidumbu kezwe idumbu into ajela ukuyenza engayibona le. So ukusho ukuthi wena mhlambe usabona ifraction yento abantu aselale nawo. And ngiyakuzwa uthi kena abantu laba balanda idumbu baye bacomplain ukuthi indaba idumbu zabo zikanjeni. Yebo. So base bebonani isperm egcwele kubona. Yo yazi yanzima le. Yo hayi simthinta unkosikazi simuza ukuthi uyena uzothini ngalolu daba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Any two keys to get this welcome tone at R6 per month. T's and C's apply. Hello? Yebo so. Unjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV. Kuhleli sisikhipa izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Hayi awenzanga lutho. Ngihleli necolleague la yamyeni wakho. Oh. Yeah, uthi ke na kunodaba afisa ukutshela lona. Ngicela umlalele. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngicongibambele kanje. Sabona sisi. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila nami. Yebo bengicela ungazisho igama. Okay. Yebo kodwa ngisebenza nomyeni wakho. Yebo sisi angazi ngaqala ngapi. Kodwa kahle kahle. Yebo uright yena. Inkinga nje sinayo emsebenzini. Okay, lalela. Yebo yo omyeni wakho kunezinto azenzayo lapha emsebenzini.
kahle kahle kunento ayenzayo azikhoningi kunomkhuba asejwayele ukwenza emsebenzini ongemuhle. Yebo, umyeni wakho usenokulala nabantu abangasekho. Kahle kahle usenokulala nezidumbu. Sekuze ikhathi eziningi impela ngimfica eyenza leyo nto. Yebo, sisi umyeni wakho. Angithi umyeni wakho usebenza emoshwari, ngeke ngize ngilisho igama. Uyazi na ukuthi usebenza kuphi emoshwari? Yebo. Yebo, sisi uyena umyeni wakho. Ya sisi wami ngiyazi ukuthi kuzoba nzima ukuthi uyi-understand-e le nto. Sisi wami angazi kodwa lokho engitshela khona kuyikhona njengoba ngisho ukuthi sekuze kwaka-4 ngifica umyeni wakhe eqhoqhobele isidumbu. Uma ngabe ungakukholwa lokho ngingakwenzela into elula. Uma ukuthi awuyikholwa lento engitshela yona, ungeza emsebenzini ungambuzi lutho umyeni wakho. Ungambuzi ukuthi ngeke ngitshela yini ngale. Ungasho lutho nje kuyena. Uze emsebenzini mina ngiyokufonela ngitshele uze fast. Ufike uyibonele wena. Angifuni ukuthi ngishuthele, angifuni kube sengathi lapho ngifuna umxoshisa emsebenzini. Angifuni umxoshisa emsebenzini kodwa ngifuna uyibonele wena. Kuka-3 noma kuka-4 kodwa sekuyizikhashana nje eziningi impela. Usambonile? Yebo. Usuyayizwa into engiyishoyo? Ngiyacabanga ukuthi yamodelo ngingani. Hayi, ngicabanga ukuthi okomndeni sisimele nihlaye phansi nikhulume okungenzeka ukuthi ikhona inkinga nayo. Akekho umuntu ongathiwa ulala nezidumbu, ikhona inkinga nayo. Ngoba uyazesho ngisho ukusho uyangixoxela-ke mina siyaxoxa kakhulu naye ngoba sinobuhlobo obukhona uyabona. Uyangitshela ukuthi ave zishisa izidumbu mangabe elala nazo ziyashisa izidumbu. And okubuhlungu usezobanjwa emsebenzini ngoba abantu baya-complain-a ukuthi izidumbu zabo zitholakala zinama-spams. Uthi ungenzani? Manje uchaza ukuthi usuke eqeda kwenza lento asuke kade eqeda ukuyenza ebuyezela kimi. Kusho ukuthi into kanjalo sisi. Hayi siseniyokhuluma nomabili njengoba ngishilo ukuthi uma ngabe ufuna i-proof uyongitshela mina ngiyokutshela uze emsebenzini. Njengamanje sengiyidlalile indima yami sengitshelile imfihlo kamyeni wakho. Okay sis. Unjani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaxolisa ukuthi lezi ndaba uzizwa kanje. Phephisa but kukhona izinsolo nazo mawubuka ibehavior yamyeni wakho ekhaya. Yebo, ubesenokubuya nje usambe engasangisembi ngisho ukungiphinda, engasangiboni nje kuningi okwenzeka. So manje usisi ngoba lana ethi-ke na uyafisa ukukhombisa ubufakazi, uyafuna ukubona lobu bufakazi noma uzothatha lento ayishoyo? Uyafisa ubona. Okay, so after ishow-ke sophinde sikufonele-ke nazisana ukuthi nizohlangana kanjani. Ngiyabonga kakhulu. Okay, siyabonga kakhulu. Yo. Kwaze kwa-hard. Like-ke na usiqalaphi umuntu isidumbu and uyamuzwa nonkosikazi wakhe ukuthi-ke na khona akusolayo noma engakaze phela esasho.
akhiphe yonke into ngomyeni wakhe. Yeah. But wena-ke uzizwa kanjani-ke ngoba usukhiphile iqiniso? Ngizizwa ngikhululekile khona kuqale kwaba nzima ngimtshela unkosikazi wakhe kodwa ekugcineni ngijabula ngoba ugcine wa-understand. Tell me something, angithi uthe una 7 years usebenza lapha and then ubhuti una 2 years. Yeah. Kule experience yakho ka-7 years iyaqala nqa kwenzeka into kanje? Ngiyaqala ngqa. Ayikaze yenzeke. Ayikaze yenzeke. So nabaphathi ngoba becomplaina ama-client bayaxakeka ukuthi kwenzakalani? Bayaxakeka ngoba bayiqala lento. Yo, hayi, asithembe ukuthi ubhuti uzokwazi ukuthola usizo. Yo, yazi yanzima-ke le babukeli, kodwa-ke unkosikazi uthe usisi uzokwazi ukuthi amthathe amnikeze ubufakazi lapho uthi unkosikazi wakhe uyafisa ukubona ubufakazi. Angazi-ke mase kubhidlika kumshado esebona umkhwana wakhe eqhoqhobele isidumbu, but-ke asithembe ukuthi-ke uzokwazi ukuthi-ke athole usizo. Usisi somthinta emva kwe-show ukuze ukwazi ukuthi sibaxhumanise bakhulume ukuthi bazobonana kanjani. Siyabonga kakhulu-ke siwu-Black Life TV. Ningakhohlwa-ke lapho to share, like and subscribe. The Black Life TV.